Ngizofakaza ngaye, ngizofakaza ngaye. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela ungibhekele isikhathi, angifuni ukweqa isikhathi esimunyiwe egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela abemfundisi, ngiyabingelela ubaba uNzibande nomama uNzibande, abefundisi, obaba, omama, intombi, insizwa egameni likaJesu. Igama lami uNgelosi Sobaqulu, umntwana kaNkulunkulu. Ngisindisiwe bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu ukuba khona kule ndawo. Ngikhonza entabeni yendlu kaJehova. Ngiphatheka kabi makuthiwa ofakazi, bengithi ngizodedela abanye, kodwa makuthiwa ofakazi abawu-5 kuqhamuka abathathu, ngibona uSathane egijime eyosimangalela kuNkulunkulu ukuthi abantwana bakho ubaphile ukuthi bahambe baye enkonzweni, kodwa banabo ubufakazi ngawe. Mekuthiwa onendodana unobufakazi, mohleli phansi ungayi, kusho ukuthi awunabo ubufakazi. Siyayibanga le ndawo makuthiwa onofakazi, sigijime sibe baningi. Namhlanje ngiyathuka ngithi hawu, uSathane uzosimangalela ngempela ukuthi hawu bavusile wabambathisa, kodwa banabo ubufakazi. Mina bazalwane nginobufakazi ngalo Jesu engihamba naye. Wangikhipha emfeleni, wangikhipha egqokeni noma kanjani, ekhulumeni noma kanjani, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owangiholela kule ndawo yasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyakhumbula ngangisemabandeni ngisindisiwe bazalwane, ngenza konke, ngigqoka yonke into engangithanda ukuyigqoka, ngingamjabulisi uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyakhumbula ukuthi ngingumntwana ongaziphethe kahle, ngihamba ngihlala bazalwane nabafana egameni likaJesu Kristu, ngizibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Ngathi mengifika entabeni yendlu kaJehova ngafumana ukuthula, ngafumana ivangeli eliphilayo, ivangeli elihlukanisa umuntu nesono. Ngifundisiwe bazalwane kuleli khaya ukuthi umntwana kaNkulunkulu uhamba kanjani egameni likaJesu. Ngiyakhumbula ukuthi nganginento eyayihamba la eqolo kwangathi kuyinyoka bazalwane, ngikhonza ngisindisiwe ngisenkonzweni, iqhubeka ihambe ngoba ngangingazivumanga izono. Ngithe mangingena entabeni yendlu kaJehova kwathiwa kuvuma izono, ngabhalisa kwabavuma izono, ngaqala ngabhala phansi ukuvunywa kwezono egameni likaJesu. Yaphela into eyayingihamba iminyaka la eqolo ihamba njengenyoka, noma ngiphakathi emabandleni bethandaza befundisa ikaze yasuka bazalwane. Kepha namhlanje yaphela inyanga leyo nto engangingayazi egameni likaJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu ungena entabeni yendlu kaJehova nabaholi abathobekile egameni likaJesu Kristu, abasifundisayo ukuthi siziphathe kanjani, abasifundisayo ukuthi umntwana kaNkulunkulu uhamba kanjani egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baningi amabandla bazalwane, kepha ngiyaqala ukubona ibandla elinokuthula kangaka, ibandla ozwela uNkulunkulu ngaphakathi. Uzufise noma kuthiwa sisentabeni sihlale sikhala newele lami ukuthi yeyi lapha ngathi ungazungeze wahamba, ungathi ungakhala inyembezi mase kuphuma inkonzo. Kubuhlungu ukuhlukana nendawo la uNkulunkulu umuzwa khona. Kubuhlungu ukuthi uyahamba ukhonza uNkulunkulu ungamuzwa uNkulunkulu. Namhlanje ngiyakwazi ukuthi mangikhuleka manje uNkulunkulu angiphendule manje. Bengikhuleka yonke leminyaka kufana nokuthi ngithule. Namhlanje ngiyakhuleka mangisebenza emshinini wami, ngithunga ufa umshini, ngithi uJesu Kristu inkosi, umshini uvuke bazalwane usebenze. uNkulunkulu esihamba nayo uyaphila, udiliza udongo oluphambi kwakho ukuze uNkulunkulu akuzwe mawukhuleka. Mawukhuleka unezono ugqoka noma kanjani, uNkulunkulu akakuzwa bazalwane. Ufuna umuntu aphile ubunqunu
likaJesu Kristu. UJesu Kristu uyasazi isikhathi wazalana. UJesu Kristu inkosi. Amen.